Unani? Anginazi impiko. Kodwa ngifuna ngolimi. Ungakho uzobuyela ekhaya mina ngimlekayo. Une-attitude. Unamani. Unalutho. Uma wakho yazi ukuthi uma wakho abulela uma. Cha lokho bengingakwazi. Kodwa usuyakwazi ke manje. Sengikubizile ngolo. Usuyakwazi ke manje. Ubaba manje mfuza kodwa nami asikwazi ikhaya lami ungangibizi. Uzongile ekhaya lakho. Awukhaya lakho la kusho kumina kwaliwa awulona ikhaya lakho. Futhi ihlonga nje. Wena nesikwazi. Ukuthi ngangaphandle kodwa nami la ngihlala khona imuzi kaBaba. Umuzi kaBaba kwethu wafeba. Asihlangani thina nalokho. Nama ngihlangani nalokho kodwa ikhaya lami. Kodwa lokho abanje zonke la okwethu ikhaya lethu la khona ikhaya lakho. Kwami kodwa sisihlole bish. Hayi okwami kodwa manje futhi mina engimdala. Ungakho singamdinga ngaza konke ngami. Asemdinga umdala. Manje kusho ukuthi impela singakwazi thina. Seniyazi. Futhi azayi ukuthi singakwazi asikwazi. Seniyakwazi ke lokho. Sikwazi kanjani uma wakho abulela uma wethu? Okay, ngoba thina ukuthi sesiyakwazi uyimisela ngokuthi mhlambe senzani. Sikuxolele noma Sanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni hleli noLungster. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa uBlack Life akasondele kunenkinga ekhona kunodaba ekumele lidalulwe la ekhaya. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ababukeli beBlack Life uzisho igama. Sanibonani babukeli beBlack Life. Igama lami nguYoliswa ngwakatobela. Ngisuke eChesterville. Yoliswa. Yebo Yoliswa. Okay. Yoliswa usibizile wathi asondele ngoba kunodaba oluxakile la. Iqala kanjani indaba? Indaba iqala ngokuthi ngashonelwa abazali bami. Babeshona abazali ngezwe ukuthi angisiyena angizalwa ubaba lo wayehlala noma. Oh. So ngizalwa ngaphandle. Okay. Mangizalwa ngaphandle bangixosha la bekade ngihlala khona ezinye izingane zasekhaya. Ngahamba ngayoqasha ngathola amatoho. Ngaqasha ngase ngezwe ukuthi umndeni wami ukhona eNanda. Okay. Mase ngizwe ukuthi ukhona umndeni wami ngihambe ngithi ngiyozama ukuthi ngikhulume nabo ngibike ukuthi nguba. Bafike basho ukuthi abangidingi bayangazi bona. Angazi kwaba nengxabano phakathi kwemndeni yethu sobabili angazi kimi isikwenzakalayo. So lolu daba ukuphindisela emumva nje uthe bobabili abazali sebashona. Yebo bashona. Ngokuphindela emumva nje wena usuthola kanjani ukuthi kanti lo baba lo ade uthi ubaba wakhe akuyena? Ngatshelwa umndeni walapha engihlala khona. So base bayaxoxa. Yebo bangixosha kwasho ukuthi vele bengisebenza ngase ngahamba ngayoqasha. So baxoxa nini ngokushona kwama wakho? Yebo. Uma wakho yena bengakaza ayisho indaba engaka? Bengakaza ngixoxela ukuthi ngwakephi kahle kahle. So usuthola kanjani kumndeni wakho waseNanda? Lokhu ngabhalela kwesinye istory ngasizwa nawo intombazane engisebenza nayo. Ya ngichazela ukuthi ukhona umndeni wakantobela ngala. eNanda ababaziyo because bangitshela ukuthi ukhona uNokwanda usisi wami nokuthiwa omunye noNjabulo abazalwa ubaba wami lo mzalayo. Oh okay. Yebo ngase ngahamba ngithi ngiyofuna usizo kubona because manje ngineyinkinga eziningi ngiyadinga ukuthi ngixhumane nabo. Manje inkinga bona bayangirejecta and angazi ukuthi why. So manje mawuthi kena osisi bakho noNtobeko noNjabulo like yini confirmation wayithola ukuthi kena ikhona ngempela la noma kwakuyilona ikhaya lababa? Kwakuyilona ikhaya lababa leli. Abahlala kulona. Oh okay. So manje ke ngoba usubhalela uBlack Life yindaba yini lephushayo ukuthi ufuna ukwakha relationship nabo? Ukuthi manje ngiphelele umsebenzi ayikho indaba engakuyona. So ngidinga ukuthi sibe nokuzwana phakathi kwethu ngikwazi ukuthola umndeni wami nami sihlangane nje sibe right. Ngikwazi ukuhlala nabo and nasemsebenzini kuyabheda. Nala ngiqashe khona bazoze bangixoxe ngigcina sengihlala emgaqweni ngingasazazi ukuthi kuba ekubeni ubukhona umndeni wami. Ukhona. Uthi kena usuke weza la uzoba approach ukhulume nabo. Bakuxoxa kanjani wafike wa-introducer lapho like ungiphe nje i-understanding ngalolo suku ukuthi kena wafike wa-introducer wangqongqoza noma wathi uqhamuka nje bekuxoxa kwenzakalani? Ngafike nga-introducer kwasho ukuthi bona vele bayangazi futhi ubaba wakho abaxoxela ngami yimini bengabazi. Ngafike nga-introducer ngazisho ukuthi ngoba ngisuka ke kwasho ukuthi bayangazi. And then emva lokho bavele nje bakhuluma izinto eziningi engingazazi bangithuka bangibiza ngawo wonke amagama ngawacabanga.
ngase ngabona ukuthi inkosi yami engabe ingizongisiza ngase ngaphelela uBlack Life ngibona uzongisiza. So umuzi kababa lo. Yebo, umuzi kababa. So wena ufuna ukuthi uzowakha relationship uphinde uhlale nabo and then ukwazi ukubambisana. Okay. Uma wakho ke ngiyazi ukuthi kena akhathe eshonile akakutshelanga iqiniso but unazo ezinye izingane zakuloya mndeni omunye. Lapho ngihlala khona. Yebo, zikhona eziwu2. So zona uyishiyile khona. Yebo, ngishiyile khona. Oh auntie, umndeni wama isadlama bangixosha. Nabo bakuxosha futhi? Why ke bona bakuxoshelana? Angazi, anginalo ulwazi, bangixosha nje bathi vele mina ngiyingane nje eqhamuke nje kwasa kanjalo nganga-understand kuze uma wengazange azangitshele lutho. Basho ukuthi nje kwavele nje ngiyingane eqhamuke ngisimisi kanjani. Ngavele ngabuthi nama into engizoyenza ngivele ngihambe ngoba vele angisasebenza. Ngisebenza umsebenzi oright nakho umsebenzi manje usuyangibhedela ngahamba ngawoqasha. Of which it makes sense ukuthi ke na ngempela ushiye phansi mabekuxosha bekuthuka ukuthi uyitholele ikhaya lakho ke. But ke sizobacela osisibakho ngoba ke nakhathi sibathinta thina they were very welcoming ukuthi beze sokhuluma although ngingashonga ukuthi ukhona. So masuthi bakuthuka but ke ngoba sizokhuluma and I don't think bangakwenza lokho ukukhona umphakathi obukayo. So usu ready ukukhuluma nabo? Yebo, ngiready. Awunakho ukusaba? Nginako ukusaba kodwa ngiready. Already. Yo, okay, ngiyayizwela ke babukele emakhaya ukuthi wakwafika la ekhaya ethuzama ukubuyisana nodadewabo ngoba wayitsheliwe ukuthi bangalana but bamxosha akucelayo ukuthi yena bakwazi ukuthi babambisane bakhule baqhubeke nempilo. Ngizobalanda ke osisibakhe beze la bazoyikhulumela nabo ukuthi kena yini bemphatha kanje asibalande. I guess sesibuyele babukeli beBlack Life TV sesibalandile osisibabo aba2 uNokwanda noNonjabulo. Ninjani? Siyaphila. Igama lami nguLungisa Black Life TV sike sakhuluma uhlelo uthi inkinga zomndeni bengimcelile ukuthi sicela la ekhaya although bengingasho ukuthi ke na ngihamba nosisi la eceleni kwenu but ke okubalekile sesikhona siyabonga ukuthi nisivumele. Ubani uNokwanda ubani mina Nokwanda sozaba ngimdala kunaye. Oh wena umdala. Yebo. Mina nguNonjabulo. Nonjabulo. Ngimncane. Injani okay Thumbu. Yebo. Injani relationship yenu? Hawu right nje kakhulu nje siyazwana sosama omncane siba uthunji. Yebo sazala uma wakhe yabo. Sabandawonye nje actually. Okay. Abazali basebahamba emhlabeni. Sebashona. So nisele noba uthula ekhaya. Sesiba uthunji. Mina mdala emncane. Siphethe umuzi. Siphethe umuzi. Yes. Okay. Hayi ngizwa kahle. Ngizotetela usiswenu la. Abike udaba ukuthi ke na yindaba esibizile la ekhaya. Bosisi bami nginibize la ekhaya because ngike ngafika ekhaya ngizozama ukukhuluma nani. Ngizama ukuthi ngithole i-relationship yethu. Ngazama ukukhuluma nani kwaba ukuthi nina niyangirejecta. Benginibize la ekhaya ukuthi bazongisiza ukuthi ngikwazi ukukhuluma nani ngicela ipeace thing. Although ngingazi ukuthi kwenzakalani kubazali bethu kodwa bengicela ipeace ngiyawudinga umndeni nami kumanje ngingedwa. Ngakho bengibize uBlack Life ukuthi uzongisiza ngikwazi ukukhuluma nani ngizocela ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole i-relationship nawe. Ngakhuluma. Phelela namazi nganothi ngithini. Adelela nje le ntombazana ukuqala nje first point. Yadelela vele sonke lesikhathi ukuthi nje. Akaqala nje ukufika la ekhaya. Akaqala nje ukufika seyisa nje. Because isasho vele ukuthi asidingi. Kahle actually amahlanga ndle baswadinga emzini wethu. Ngobani? Because uNyoko wabulala uma wethu. Kungenxa lokho. Kungenxa lokho nje. Okay, siphindele emuva. Ngichaza ukuthini ukuthi ke na uma wapha bulala uma wena. Sasibezwa ubaba noma bexabana. Bexabana ubaba noma bexabana every time bexabana. Ubaba uyile nhlobo le ukuthi mina stress hambe iphuza libuye. Uma uyile nhlobo le ukuthi ihlalele ekhaya. Bexabana yonke nje lezo zinto every day baba mekwabuye utshwaleni baxabana kwagcine sambuza nje uma ngililanga ukuthi mayini kancane baba naxabana naye kuba khona amagama enakhulumayo singawa understand
aqinile kuneningane ngaphandle. Yiphi leyo ngane ngaphandle endala futhi kunathi ngoba thina sikhule sazi siba u2 magcina sekhalo. Sikhule sazi siba u2 nje akekho omunye umuntu. And lento mihlancanca siyayeza sihlala ndawonye. Sayibo ngazole phela beqabana. Khona ingane la ekhaya. Enye endala kunathi, intombazane endala kunathi. Kodwa yangaphandle izalo munye umama. Shuthi ubaba unemali usebenza kahle. Baba unemali. Shuthi noma angazi noma uma wale leyo ntombazane lele. Shuthi uyifuna imali. Ngole. Sengibizele ngole. Ungangibizi nje. Sunempisi. Hayi bro, unani? Anginazi impiko. Kodwa ngikubiza ngole. Ungakho uzobuyela ekhaya. Mina ngimthembele ekhaya. Une-attitude. Unamani. Unalutho. Ubaba uma wakho yazi ukuthi uma wakho abulela uma. Cha lokho bengakwazi. Kodwa Uyakwazi ke manje. Sengibizele ngole. Uyakwazi ke manje. Ubaba uma Manje mfuza kodwa nami asikwazi ikhaya lami ungangibizi. Ile ekhaya lakho. Awu ekhaya lakho la kusho ngiyabhaliwe. Awulona ekhaya lakho. Futhi ihlongandle. Wena nesikwazi. Ukuthi ngangaphandle kodwa nami ngihlala khona imuzi kababa. Umuzi kababa wethu wafeba nonyawo. Asihlangani thina nalokho. Nama ngihlangani nalokho kodwa ikhaya lami. Kodwa lokho abanje zonke la okwethu ikhaya lethu la khona ikhaya lakho. Kodwa sisihlole bish. Hayi okwami Kodwa futhi mina engimdala. Ungakho singamdinga. Ngaza konke ngami. Asimdingi umdala. Manje kushuthi impela singakwazi thina. Seniyazi. Futhi hayi ukuthi singakwazi asikwazi. Seniyakwazi ke lokho. Sikwazi kanjani uma wakho abulela uma wethu? Okay, ngoba thina ukuthi sesiyakwazi uyimisela ukuthi mhlambe senzani. Sixolele noma Ngeke sizokholana nenyoka endlini. Mntaka baba, ngeke sizosumxolela umuntu abulela uma wethu. Asemini. Uzokwazi uzobulala thina. Uzodlisa ushevu, uzodlisa ushevu futhi. Vele uma uzodlisa ushevu. Ngeke. Ngihlangana Ngabe sinobaba ngabe sinomama. Ngabe baba akagulanga ukuba uma wakho abulela. uhlangana yena Uzothola ngathi ngeke. Yazi into ebuhlungu ukuthi nami uma ngisenaye njoba nizosho kanjalo mina uma washona. Inyembe zamawethu ayiweli phansi uyalunga. Usubuye ufuna ukuza la ekhaya. Indaba nina Siba u2 siba u2. Abazali nizoyiphosa kumina yazi mina njoba ngibhalela uBlack Luck bengifuna ukuthi sizwane njengosisi. Ufuna izalo ngizosibulela kahle njengososale nomuzi umuthi umuzi abakwakho. Nginibulelelani ngizosala ubaba mina mangibulala. Asikwazi. Umndeni wakho. noma akho wakwazi ukubulala Uma wethu. Uma mina ngihlangana noma Wena ungakwazi lokho ukuthi uma wakho abulela uma. angikwazi mina lokho. awinyoka uma Angikwazi mina lokho. Angichaze wambulala kanjani? Bese sisiza story, bese ngisiza story njengosomdala. Umama shuthi babe qhubeka besantshontshana ngemuva uma engazi. Uma ulenhlobo lehlala endlini. Housewife ngasikhuluma kanjalo umuntu nje osendlini. Ubaba uyena osebenzayo yonke shuthi ubaba mhlawumbe usene stress ngoba indlela wayenza ngayo ubaba uyiphuza every day like daily uyaphuza. Ephuze nje umuntu ephuzayo. Bebuye bexabanisa usuchuka uma bebexabana yonke lezi zinto. Kwathi ngelinye ilanga sihleli ubaba engekho. Kwathi ngelinye ilanga sihleli nje futhi usiqeda ngenzela uma ukudla. Ukubona nje igazi umuntu mebhocobela ngathi khonto ezowenzeka. Lo wahamba wolala ekamereni. Ngasala mina noma kwafika abantu. Futhi nakhona bangqonqoza wavula mina mengivula abaqondanga nje kumina bebengafuni mina baza nje umuntu abamdingayo bakhipha ibhangi bonke bamshaya mhlawumbe ngo12 bullets lo wesekamereni weza bethi uyaphuma uma uleli phansi sakhala kanjalo ke. So nazi ngani nina ukuthi ke na umakayo lo wenza yonke lento? Obviously uyena umakayo ngoba sasisizwe nje into ezikhulunywayo nobaba futhi naye nobaba shoke ubaba nawe yesho ukuthi umuntu wabulala umawethu uba umakayoli ngoba umakayoli wefuna into eningi nje imali udemand imali baba sometimes umama engekho mhlawumbe uyoshop sesiza ubaba ekhuluma naye ebowangitshela ngelinye ilanga ukuthi wamuza ubaba ekhuluma nomunye umama eceleni ethi nje ufuna imali athi azoza lapho uzokujula umfazi wakho nomfazi wakho hamba phambili nje nalezi ngane zakho lezo ziright uphathe kahle phela sina sifuna lezi izikole lezi baba besifundise lezi izikole eziqhubeni liphezulu lezi Ngoba nihlala naye. Ngoba sihlala naye Okay. sina sikhulanga sazi ukuthi mina sikhule siba u2 nje But angithi niya understand uyo ukuthi yonke le information enimtshela yona akayazi. hayi ngesazi mawami ukuthi yonke le information isimtshela nakayazi umdala nginathi okokuqala mina ngeke ukuthi ngina 26 ngimngaka ngiyazi ukuthi uma usowashona ngeke bexabana shoko sinawo uyolo uma usokamlandulela ukuthi hayi
kanje nanje unobaba ngoba chaza ukuthi unobaba ngeke ngoba emchazela uma ukuthi unobaba ubaba ola eceleni uma wakhe una ubaba ngala eceleni uhlala endaweni yokuthi kanje nanje beka uma wakhe showcase nawe yamchazela ukuthi lo usuka abulela uma wakhe. Ngicela ubachazele ukuthi uthole kanjani ukuthi ke nawe uyena walapha ade uhlala khona. Mina ngithole ngo-anti bami labo bengihlala khona lapho bangitshela ukuthi angisiyena wakhona. Yebo bakhona abanye osisi ababezalwa uma abangilandelayo. Ungani phokubona? Bangixoshile. Nasexoxa. Ngokungixosha kwabo bangixoshela ukuthi ngoba angisiyena owakhona vele. That is why ngize ngahamba ngazofuna nina njengomndeni wami. Bona bangixoshile ngenxa yokuthi angingabo. Akusibona abasekhaya. Ngabhalela uBlack Life, ngaqale ngeza kodwa futhi nani kunina ngazo ngifuna. Ngeza kunina. Wazi ubhala uBlack Life ucathi yonke into izolunga. Ngubhala uBlack Life nje ucathi yonke into izolunga ufunda usibulala. Yibo sisingeka sekudinga. Wena noNjabulo lokho qhume ngokuthi ufuna uzonibulala. Why usho kanjani? Yo mina nje ngiyasaba. Usabani sisi? Ukuthi uzongibulala wathi futhi uhamba enyatheleni zama wakhe. Angithi uyasho ukuthi naye uma wakho usashona. Khaba futhi imbiza phela. Uma kusashona. Wabulelwe unqalibeleni wabulelwe yini nyoni? Abulawe yini uma wakhe? Wabulelwe yini uma wakho? Uzawazi futhi. Uzawazi yonke into uyazi wena. Khuluma iqiniso wagula ezegula kokutheni. Inyembe zama thumela abafana bese nayo imali ukukhokhela abafana bamgulisa. Makho nje usindinga esithibeni nje. Mhlawumbe aguliswe ikona nje lalokho. Mina nje ngimncane kabiki ngikusaba ukuhlala nenyoka endlini. Endlini. Sibawuthusi. Anginamama. Noma ngingasahlalanga nani. Kodwa bengicela nje ukuthi sizwane njengabantu bandawonye. Hayi, mina nje ngeke. So ubaba yena wathathwa yini? Wagula nje ubaba washona. Futhi waqala washona yena emva kwama. Emva kokushona kwama. Washona ubaba. Yes. Okay, so lento yokuthi yena uma kayoli ngempela lo wadubula ubaba wenu wanitshela. Pha ayikuyanga ngani ayoboshwa. Akaboshwanga ngani? Sazi ngani umthakathi lo uma wakhe. Baba bathakathi bonke. Angiboni naye. Nawe lo sithakathi. Futhi ungangibiza ngomthakathi. Umthakathi noma wakhe nabathakathi nonke. Hayi, ungangibiza nje ngomthakathi. Sange ngibizeni. Uzongizwa kodwa phezukala kufuna sizwenza. Phela kodwa mase sizongibiza ngomthakathi elinye enye into leyo. Yona ke Vele yazwa sesimele uzikoleza ukuthi wena umdala. Ngeke ngibize nje ngomthakathi. Sange ngibizele ngomthakathi. Uma Noma uzothenga bathakathi. ukudla ngoba uyena umdala. Uyena umdala. Sihambe sosebenza bese ilawula thina. Ngiyawuthola. Sikbathi sikudingi. Right wena. So manje ke inkingi la usiswenu naye ikuba ngidla. Chabo. Nangevumulo uNonjabulo ngale. Hayi ngeke sisintama ngeke khona ku. Mina ngivumi mina ngimdala lekhaya. Mina ngibhale kuzo zonke izinto. Mina ngimdala angimdingi angimvumi. Indlela engibuka ngayo nonke nama victim bakithi. Sonke zamavictim kanjani mawami? Nama victim inesense ukuthi abazali kwakuyinto yabo kubelwa manje nina nama siblings la. Nabandawonye okusalayo nonke nizalwa ubaba oyedwa. Okusho ukuthi ngoba senisele nodwa kufanele noba u3 nibambane. Hey. Wena kuthi Hayi. Nkosi yami. Sasingamdabukela labo. Yeah. Okay. Yeah, sasingamdabukela. Senamdabukela kanjani awuchaza? Mhlambe ukuthi silungise izinto njengoba usho ukuthi kwakuyimpi yabantu abadala. Ngoba vele thina singa. Ukuthi thina kusiphatha kakhulu ukuthi mesibuka yena uvuka lokho ukuthi vele uma wethu wafa ngenxa wakhe. Yena nje mdala akwazi lokho. Besihlezi kuxatshwana kungena yena noma wakhe ingane yangaphandle yabo. Yeah. Kodwa ke siwaqinisela amakhanda efika vele kuthini ngoba namanje sikwenza. Kodwa sengiyabona ukuthi cha no. Nayo Bathe ekuqaleni nani imxosha ngaliphi? Why ningafuna ukuzwa ukuthi ufuna ukuthini kunini? hayi sasingakwazi. Sesingesikwazi sikwimanje nje sivusela amanxeba sinene inhlungu nje ukuthi uyena. Sasihamba kulahlekelwa umzali wethu. Yonke lezi zinto. Manje sasithi mesibona yena nje sasibona uma wakhe uqobo. Oh niyamazi uma wakhe. Simezele ithombeni ngoma album. Because ubaba shona. Ufunani kuma album? Futhi napho ubaba osekise kwindlela yakhe ukuthi eshonile lapho. Mina ngiyamazi. Umaze lapha? Ngeside lami. Umazi kanjani? Khona engelinye ilanga umana benosisi omdala babengekho behambile. So shuthi ngangilele ngikuthanda ukulala nencwadi ngangiyayithanda.
Shuthi ngelinye ilanga ngathi ngilele ekamereni ngezwa umuntu wesifazane ohleke endlini ekamereni lamani ubaba. Okay. So ngayitshela ukuthi sebebuyile futhi ngabuye ngayiphendula ukuthi kanjani ngingabazwanga usisi omdala engazanga kumina because indlela esithandana ngayo. So nami-ke ukuba ingane ngahamba-ke ngaya ekamereni ngazama ukusiphusha isicabha sangaphusheka. Ngathi ngoba ngifuna ukumbona lo muntu ohleka ekamereni uma engekho ngancamela ukuthi ngihlale edaningi. Ngahlala edaningi shuthi ngaze ngafika ukuthini ngiyazumeka. Ngazumeka mangithi ngiyaphaphama ngibona ngisithunzi sithi mangithi ngikhanyisa ugesi ngiyambona lo sisi nje omuhle isitofuzi nje bebemuhleke emngahle ethanda nokugunda. Okay. Ngithi sorry sisi ngicela ukubuza uba mase eyaphenduka ke wayenenhliziyo embiki athini athi umncane ayikho into engakuchazela yona mufuna incazelo usungayibuza kubaba wakho. Sure. Nakhona-ke mengithi ngiyafika kubaba ekamereni-ke ubaba ulele shuthi usisi wayehamba enzela ukuthi mina ngingamboni noma wayebalekela ubaba. Ubaba ulele. Ngimvusa ubaba ngoba wayenenhlobo edakwayo wangavuka. Ngahlala-ke ngamlinda ubaba until azavuke. Mase vuka ngimbuza ukuthi baba yazi ngibona umuntu ekanjena kanje. Athini ngiyingana ngiyeke indaba zabantu abadala futhi ngingamtsheli noma. Ngendlela engangimhlonipha ngayo kubaba ngangakwazi ukuthi ngimtshele. So wamtshela kodwa usisi wakho? Angikwazanga ukumtshela ngayo because usisi wami benoma akakwazi ukuthula. Bathi-ke na yeluzizwa kanjani uzwa zonke lezi zinto ngoma wakho? Khona shela ngifila bad ngifila kabuhlungu because bengazi yonke mina lento abayishoyo. Kubuhlungu because nambe uma wami kodwa kubuhlungu izinto azenzayo and angazi ngempela ngazi kubuhlungu nje. Kubuhlungu kakhulu because uyabona ukuthi kena nabalahlela umama ngenxa yesandla sikama wakho futhi angeke ngize ngiphike because angazi. Angeke ngize ngiphike angazi ngempela. Bathi-ke after usuyizwile-ke engayaba ukuthi iqhamukaphi ufila kanjani ngokuthi-ke na ufuna ukuzohlala nabo? Ekuhlaleni nabo ake ngithi ngcono mhlawumbe uma ngifika kubona ngivakashe until baze bangijwayele. Because ngiyabona ukuthi vele i-end ikhona and kufanele babe nayo because kunzima. Because if busey'cathulweni zabo buzobona. Bengizobona. Athi unokwanda ngala ngathi usadiniwe. Ngidiniwe mina ngizwa kahle lento. Khona nale story lesi sichaza usoma uncane ukuthi ubaba uma wakhe sokafika ekhaya. Hayi ngidiniwe mina. Mina ngumuntu odinayo ngiyaqala nje ukusiza. Kumuntu odinayo nje. Bathi inkinga bonke laba abantu abasekho. Inkinga leyo. Ngiyesakwazi ukuthi-ke uthethise naye ubaba wakho. Bathi abasekho so kumele sibe nayo way forward. So uthini-ke nge-suggestion ngasisi umdala wakho? Phela awusewena manje omdala sekuyena. Hayi uzoba nakho ukumxolela. Kodwa hayi mawuthi uyamxolela awungichazeli nokani umxolela ngaliphi? Wenzeni kwena? Khona lesi sisho kuthiwa yini wele izono zabadala enganeni yethu. Nami sengikwelisa kuyena. Usukwelisa kuyena. Ngangimthanda kakhulu uma wami. Ngangimthanda futhi ngangimthanda ngale ndlela ukuthi nje yonke into sikhuluma noma. Ngisho kunjani. Sho bebexabene ekhalela kumina uma elale nami ekamereni. So inobaba. Kodwa since uma yashona washonela phambi kwami ngibuka kanje. Abantu bekudlulile bayoshaya. Abantu bavulelwe mina ukuba ngivulanga isicabheni. Ngabe uma hlamba ngashonanga. Imina ngavula isicabha lapha. Uma washonele kwezami izandla ngimbuka kanje ienga akangicabangeli nami lowo muntu noma kuthiwa uNkulunkulu wayekephi. Ubaba wakho-ke pho yena-ke ngifisa ukwazi leyo part ukuthi ubaba wakho kwadlala liphi iqhaza ukuthi kuboshwe uMakayole. Kwavela nje angi-understandanga. Sesisayingane nathi kodwa nje baqhubeka kodwa-ke noma angazi ngamahlamba bebexoshana ngoba nanguwe uthi uyaye egula umakho afanga ukugula ubaba wafanga ukugula wazi ngani ukuthi babetshontsana somewhere somehow ngoba bagula bokuthi i-stepfather sakho kwenzakalani kusona? Sasigula naso. Sagula naso sashona. Okay nokwanda. So into i-suggestion yayo ukuthi uthi ucele lokho evakasha la ekhaya nize nithole i-common ground nize nijwayelane. Ungakwazi ukuzama lokho? ngizozama. Nawe Nonjabulo? Hayi mina nginayo inkinga.
awunayo inkinga. Ngiyavumelana nayo sisomdala. Wamtshontsha pho usisi wakho. Mhlawumbe uzongishaya. Cha na unenhliziyo enhle kakhulu lo mina nje shame badla nginenhliziyo enhle kakhulu. But yena kwanda ngiyakubona ukuthi usane-anger. Into engizocela ukuthi siyenze sothumela uchwepheshe. Umuntu odila nemindeni. Akwazi ukuhlala nani noba u3 aniluleke. Asisho ukuthi ke na usezothatha impahla zakhe azohlala la, asisho ukuthi usezovakasha every day. But ke na ningayenza lento in phases ukuthi nizame ukwazana. Because ngibuka ubuhle ukuthi namantombazane nonke. So kusho ukuthi ningabambana kalula. Akayona umfana and naye nanokuthi uyazehlisa ufisa uzokwakha i-relationship into enhle leyo. Yena bengazi lutho izinto ezenzeka. Kodwa nina shame you went through it all. So okuyiyona inkinga ekhona la. So sizothumela umuntu ozokwazi ukuthi anisize nibhodle lolu donga lolu. Yebo. Siyavumelana. Yebo siyavumelana sinojabula. Siyabonga. Uzizwa kanjani ke Yoli? Ngiyazizwa ngijabule kakhulu ukuthi bazongivumela sikwazi ukwenza ubudlelwano njengosisi. Ngiyabonga kakhulu bosisi bami. Wakho 5 into kwani nangu lo unonjabulo sekhipha 5. Purpose. Nenhliziyo yetshe. Inhliziyo? Yetshe. No, kuya-understandeka uyamuzwa uma echaza lento ethi kena uyena wavula isicaba. Ngisho noma ingekho into ayingayenza kodwa uyofila sengathi ifault yakhe ukuthi wazivula isicaba. Of which ke ningakho ngithi ke na udinga umuntu azokhuluma naye offload ekhiphe yonke le anger khona naye ezokwazi ukudedela inhliziyo. Okay, nimxolele nobaba wenu. Yeah. Yo, niyizwela ke babukele emakhaya ukuthi impi isuke kubazali but ke sebesele bodwa la emhlabeni semele benze sure ukuthi bona bayakwazi ukuthi yenze isebenze lento. So Black Life ke sothumela ochwepheshe bazama ukuyilungisa i-relationship yabo njengama siblings. So Black Life siyathanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe.